Hayi, nina senilibele, nikhulile namhlanje ngenxa yami, ningamadoda namhlanje amandla ami, niyizintombi namhlanje amandla ami. Bengiwa ngivuka nani nina noma nibalele, ngiyamangala namhlanje mase ningilibele. Hayi, beningenjena nina, ngiyanazi. Kungani nivume baniguqula imiqondo? Siyazi nanigcine nini kona ukuze ekhaya nananisazi, nanigcine nini kona ukungishayela nananisazi, nanigcine nini kona ukushayela amabombo niwabhekise ekhaya nananisazi. Shuthi kulo mhlaba sengiphila ngedwa, kumele ngazi masenzakhele yena imizi yini enzima makufanele ngazi. Hayi, musani ukudlela emkhombeni wempaka ngize ngibone, musani ukungikhamela esekweni ngize ngibone. Ningadla amahlule nomkhaza njengondaba kayikhothwa. Nina nihlukile, ningenza kangcono kunontanga yenu. Amehlo nawo angagcwali inhlimbitho neminyaka isihambe kangaka, lizovusa okwande likhama liyekwayinini. Ngabe ngenza iphutha manganibeki isandla ngomlomo, kodwa hhayi ngesandla, ngoba seninamandla, ningakwazi ngisho ukuziphindiselela uma ngingasebenzisi amandla. Hayi, nina senilibele, ningixolele ukuhlanza amaqiniso, ngifuna ningikhumbule. Bahambe emhlabeni nisakhasa abazali benu, abashiyanga nempisholi isenti leli, nasala nami ngenza iqiniso, nganikhulisa abazukulu. Ngisizokukhwanya ukuze nimaye, ngisizokukhuleka ukuze ngelinye ilanga nehle lokukhanya. Namhlanje ngibhekwe isambane kwani nangazi nokuthi ngini. Ithi ngabankulu ingabisazekelwa, nizophinde ningihloniphe nina. Nincamela ngisho ukuzwa ngabangani kunami. Mhla nibuya nembande yesikhova nowazi inkomo inhlonipha nisayazisi lapho nivela khona. Hayi, mhla kungasavungisha inseka nowazi nothando seliphelile, seniyozenzela umathanda, ngiyobe sengininyekelela, sengiyokhulekela sengolile. Hayi, mhla kungasavungisha inseka nowazi nothando seliphelile, seniyozenzela umathanda, ngiyobe sengininyekelela, sengolindela ukufihla ithambo endaweni yani khona, ngiyobe sengikukhulekela, ngoba vele senihlala emadolobheni ikhani lifulathele, mancane amathuba okuthi zinilungele izinto nedlozi kade lagcina ukunibona ngiqhala ukuze egcekeni. Enzani ngendlela yenu, mayinisebenzela kulungile, ilungile. Hayi, bengingeve nihlonipha abantu abamangazi indaba, niguqula imiqondo, ningeve ningithanda, ningafuni lutho ngami. Angiboni lokho elifika ilanga lapho eniyongibonga khona, kodwa liyofika ilanga lapho eniyongibona khona okokugcina ningazana kwenza lutho ningisize. Lezo zinyembezi nibozongela abathandiweyo benu, ningalinge ningikhalele mina. Ngiyathembisa ngalokho, ngiyolala ngokuthula. Hayi, angisenawo amandla okubhungana, nenzani enikuthandayo. Hlalani lapho enithola khona injabulo, vele ikona enikuthandayo. Zijabuliseni ngayo yonke indlela eniyithandayo, mina senganele. Nibadala, lezi ndlela enizihambayo sezanele. Sengibe inhlekisa kakhulu emphakathini, ngeke phela, sekwanele. Angiboni soke sikhumelana umlotha nengeyise kwaze kweqa bazukulu. Hayi, nicishe yonke into ebenginayo ngani, nalicasula naliqeda idlozi ngokungilahla. Manicabanga kukhona okusanilungela ngezimpilo zenu, cishani wonke lawo macebo nemicabango, nikhululeke ngesibani. Zizozicishela, nicele kumdala nicacisele, akacekelani phansi, ngase nisizakale. Kuphela amandla kimi, kanti bekuhlezi nginicelela amehlo amhlophe. Hayi, akukwazi ukuqondana kabi, kusho ukuthi kwakuvele kudaliwe, kwaqala kwawonina ngamukela namhlanje nina. Mhla nifike enkatheni yenkangala, ningalinge nilindele usizo kimi, anohamba nishone njengonina. Vele sengaze ngajwayela ukushiywa abathandiweyo bami. Hayi. Ngeke ngithi ngisabathe ngiyakhuluma. Ngithini? Besiyamkilana. Kodwa bafethu, ngempela sike simshayele intombi enkulu.